Awaqhamuka ubhe. Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Nami futhi izolo ngikhuluma nawe ku Facebook indaba ungangiphendula. Sleepless beats. Emi uma usiyazi ukuthi mina nosenzana. Hayi botshele uba. Uma ungibambile isikhathi ngifestibona nawe zamasa ngiphuca ifoni. Manje kuzowenzakalani mina nawe? Hayi mele sihlukane phela uma uzongitshela ubaba. Mina nawe ngesikwazi ukuthi sihlukane kuphele kanjalo. Mina phela mile ngishawa ubaba. Cha mfethu mina ngifuna ushaya. Muthi awufuni phela ngishaya mele sihlukane. Hayi bohlele ngishaya ngempela. Hey machita lento engiyonitshana yona la ngifuna ukuthi nifake la emakhanda. Ngiyizwa ngithi Ya siyakuzwa formally mfethu. shona machita mnyanisa. Kodwa mfethu kumele niyibonge lento le ukuthi amathekeni ithanda ungenalutho ekubeni ekhona machita anobucwebecwebe la ngaphandle. Ayiqiniso lo show formally. Okunye kumele nikwazi machitami ukuthi ithekeni ayikhethi ngoba ijabulisa abanye abantu. Ikhetha ngoba isuyikuthanda ngoba iyazi ukuthi ngelinye ilanga ubuye right now. Ya ukona formal kona ngiyakuzwa. Kodwa ithathela lento esho ngaphela ngithi awunayo intombi. Ya awubuza umbuzo mfethu. Ya like bengazi ukuthi ukhona ozobuza ukuthi. Ya ngingasho ukuthi ukuhlala nabantu abadala kungisizile. Ya vele intombi anginayo kodwa nginaso isizathu salokho. Hayi mina sengiyakuzwa manje formal. Ngiyathemba nizwile nani bafethu angithi. Ya sizwile lakhe mfethu. Machita ngiyazi ukuthi sonke nje asila asinayo imali. Kodwa amathekeni kumele siwanikeze inhlonipho nokuthembeka. Hayi mina ngimhloniphi umuntu wangihloniphi phela inhlonipho iyasetshenziswa ngithi ngirathi Simon lo lakhe. Hayi sure mfethu uqinisile bezindle. Hey. Khona lafana lokuthu formal lapha. Ya khona yena mfethu formal indaba azange nawo. Ya mfethu hayi ukuthi angizwani naye. Ngoba manje lo mfana lo uzenza usiyazi kakhulu. Awuformal mfethu wathula nje selokho sisukile lapha. Ngoba lento beningitshena nje umbhedo nje umsangano kodwa nadudana nje. Hayi umuntu mengikuhlonipha ngimhloniphi this and that angihlangana nalo ngitshena wona mina lalami into engishoyo ngithi nangeso. Hayi okay siyakuzwa mfethu. Hawu. Hey kodwa mfethu yazi ngisacabanga ukufonela uma ngimtshele ngale ndaba yakhe ukuthi ngubekephi. Yasitupho kade sagcinana. Hey insizweni. Hayi ngiyakuzwa ke. Awukulalele lana ke insizwa. Yazi kunomuntu engifuna ukungigudluzela yena la. Cause manje iyanginyanyisa le ndoda le. Oh ungakwazi ukuthi umsuse kusasa. Ya ngizokwazi ukuthi ngikwenzele kusasa. Ya isithombe naso. Ayike. Awuthi ngizokunika isithombe sakhe because manje ngathi nginaso. Yazi ngifakela ku WhatsApp. Hayi okay. Ngiyakuzwa ke. Sure. Yoni. Ufike nini la?